Ngibingelele babukeli, ngibingelele enhla nasesansi zonke indawo la babukela khona le video namhlanje. Cha la lenyanga inyanga kaDisemba. Lana obe kuyinyanga kaDisemba kusuke kuthiwa inyanga yokubalwa. Leyo nto ke iyavumana lapha eBhayibhelini la uJesu uJosefa naye wayile nomkakhe eyobala ukuze kuzotholakala ukuthi sekuzoqala kuze kuyosuka lapho kuzokuzala imvu yenkosi ulapha nguJesu Kristu la ezoqanjwa khona igama ukuthi ucelakala owesimame oyiphethe kahle kodwa kwathi uma sefunakala engatholakala kwaze kwawufika kuthenini kuze kuzokhetheka umkaJesofa lawa uJesofa wona watshela khona ukuthi akangahlangani nomkakhe kodwa kumele makalinde alindele ukuthi na kungase kube khona umntwana ozozalwa ephume kuyena ephume ebizwe ngegama lakhe uJesu. Lana akangikho kakhulu ke lapho namhlanje ngoba angikho enkonzweni ekusebeleni ke la kumayelana nomsebenzi wala ekhaya. Lana ngifuna ukuqwashisa bazobona kufanelekile, abangeke bebone bazobona ngeke kufanelekile. Eyihlobo zami nokunazisa la ngifisa ukuthi nginazise into kanje. Inyanga yokuhlangana kwemindeni iyobala ukuthi siumndeni simngakanani emakhaya. Inyanga enhle enokujabula futhi kuyibe inyanga embi ephinde ikhalisa abantu ngoba abantu ave kubhlungu ukuthi ade nihlangene kuDisemba uyabusa uyahamba usuyagoduka ubuyela emsebenzini. Uma ubuyela emsebenzini enaso kuyaba usuyatholakala usushawe ikhanda wahamba emhlabeni seniyaqala futhi seniyasolana hawu usibanibani mhlawumbe ungenza ukuthi uyena osenze kanje usibanibani usethele ngaso. Kanti imistake ilana ke ihlobo zami. Inyanga kaDisemba bakwethu asingakubalekile iyathakatha imndeni noma ithakathi kodwa ave kubuhle ukuthi uwenze lento esijwayeleke ngokuthi yibhavu ebese uthi uma usulenzile leli bhavu ebese uyaqiniswa uwenzele incweba ezoconnecta nesidalwa sakho, lencweba ezokwazi ukuthi kuvikele iphinde izoconnecta nenhlanga izobe ifakiwe kuwena emzimbeni ekuthenini ukwazi ukuthi uqine ube protected uvikeleke uvule nenhlanhla yakho. Lento ke ithi uma iyenziwa awuyenzeli ukuthi uyenzela ekuthenini ungathi uma usubonakala usekhaya udla inkukhu uhlani wenzani ngoba vele phela sekuyinyanga kuDisemba abantu sebevulile ofela benze yonke into. Ngale kokuthakatha Disemba okokuqala qina vikeleka lidlukhamba lizokuhlanganisa nesidala sakho thola isiwasho sizokugeza ukini ebese kuzothi ke ngoJanuary uma senihamba wayehlobo zami yekani lento yokuvele niphume nithathe ikhwama nifake emotweni yikho imoto ezigcina ziniginqa. Yenzani into esalight ibe salathi kodwa ubuwazi ukuthi ugezile uwenze leli lathi kanje. Umuntu oshisa impepho ekhaya uzoba nesibani sakhe. Umuntu bonke abanye abakhona egcekeni babe nezibani ezimhlophe ebese besondela bonke lo shisa impepho azamukele lezi ibani ebese yahlala emsamo. Uma sehlela emsamo uzoyihlanganisa lezi ibani zonke kanye nesakhe ebese okwazi ukuthandaza uyethandaza kodwa ongakwazi ukuthandaza ke noyiphilela isintu nje ongabalwe emakholweni engabalwa kuyiphi ingakho ngibalekela kakhulu ukuxoxa umlando lo wokuzala kaJesu kodwa inyanga yakhe lena uyayihlanganisa lezi ibani ebese yakhuluma emsamo engashise impepho akhulume bosibanibani njengamanje sesihlela ukuthi yena ngakusasa sebeyaqala bokuqala bayaphuma ekhaya sesiyahamba sebekubuyelwa emasweni la basebenza khona ematohweni abo. So ke sicela ke ukuthi nibavukele ngoba sibulayitha lesibani sizocela njengamanje sicela inhlanhla ingane ezifundayo ziphase esikoleni. Sicela abasebenzayo bengaphelelwa umsebenzi noma bephelelwe umsebenzi bepromoted
Sicela izingane ezingashadile beshade. Sicela abangenamisi bethola manje bakhe imisi. Ofuna imoto makayithole. Ukhuluma phe emsamo uzovulani inhlanhla yomndeni. Imndeni ingaka nje awukho umndeni owazalelwa ukuhlupheka. Kuphela kuba khona la inhlanhla yomndeni evaleleke khona. Alikho ikhaya elinomuntu elingenaye umuntu okwazi ukuthi makube ukuthi uvula inhlanhla yomndeni. Okwenzekalayo ukuthi inhlanhla uthola ukuthi ayivulwa inkosana kuphela egcekeni. Idlozi kuzoba nomuntu elizomkhetha ukuthi uma kuye kwashiswa impepho ekhona noma kwalayithwa amakhandlela ekhona izinto zala ekhaya zizokwenzeka. Uthola ukuthi lo oshisa impepho ekhaya uzobe phethe uyena akekho kuleso siphiwe sokuvula inhlanhla yomndeni. Ngiqonda ukuyaphika ke ingaza kwethu ekutheni lento kukaningi abelaphi bengayicacisi lento. Kukaningi abaholi bemndeni bengayicacisi lento ukuthi ayikho into eyingozi njengokuthi uvele uthathe imithwalo ufake emotweni ushaya iphepha uyahamba kodwa kade lihlangene nomndeni. Ayikho futhi into ebaluleke njengokuthi must be njalo uma kuqala unyaka khona into oyenzile egazini ngoDisemba kuqala unyaka emveni kwalokho usesimeni sokuthi uvikeleke. Siyaphike lapho ke inhlanhla yomndeni bakwethu icelwa yiwona umndeni uhlangene. Ingakho mina ke ngize ngimtshele nomuntu ukuthi athi umuntu uthena uzongifakela uzongenzela ungiqinisele umuzi wami ngizoqinisa impela umuzi kodwa angifuni ukuqamba amanga mina ngithi ngikwazi ukufaka isidalwa somuntu. Isidalwa somuntu sifakwa othize egcekeni okuyena ophathisiwe ukuthi uyena ophathiswe inhlanhla yomndeni. Lokho ngabakwethu bengicela abantu ke bekusukumele. Bazokusukumela kanjani? Special abafuna ukugezwa beqiniswe benikeze ukuhamba oluzobaxhumanisa nedlozi benikeze iswasho sala ekhaya. Leyo khombo yana ekhaya ngiyehlisile esibalweni sayo. Leyo khombo iu2800 rand uma sikwenzela leyo nto thina. Sikwenzela leyo nto ngoba usuku uzoqiniswa uvikeleke emthini uphinde uklinwe ukuthi uxhumane nesidalwa sakho uvuleke nenhlanhla yakho ebese emveni kwalokho uzothola iswasho esizokusebenzisa. Leyo khombo njengamanje bengiyivala mhla ka5 December kodwa bakhona abacelile ukuthi bacele beqhubeke ngoba bengiyiqale after igraduation yami yase Bible School eyakade ingumhla ka8 kuNovember. So ngithe ngizoyi-extenda uDisember wonke ibe khona bese ngiyama ngomhla ka20 kaDisember noma ngangaphela kodwa babekusile ukuthi mina ngobe ngingakabi right mhlawumbe ngizoba right sokuthi bengakwazi ukuthi bafone benze ibooking then ukuthi ngosolo ukuthi sicela mkhulu ukuthi usenzele angeke ngibashiye ngaphandle ngoba ayikho into ebalekile njengokuthi ungathi umuye ekhaya ufika ucosha izono zomkhulu amacala babengawenzile emveni kwalokho utholakala ukuthi week awuqinile awuyidlili ihlazo ezokuxhumanisa nabandeni awukho mntini nje okhomba ukuthi uyaphinda futhi ngoJanuary siwenze iphutha lokuhamba ungalokhuzile ungaqedile. Ngizoqedela le ndaba uma seyihlanganisileke izibani lo osuke ehlanganisile ubeke eseqala ke manje ishisa impepho yokuvuma yokucela ukuthi ucelela bonke abantwana abala ekhaya. Nxa bekhanyisa lezi ibani kuzoqala yena kuqala ayisikhanyisa uyakucela nalokho. Uma ngikhanyisa lesibani bonke abayikhanyisile inhlanhla yabo nezifiso zabo abezenzeke. Bese ilayitha ke lempepho esengasheshi ayilayitha ibani impepho ingakalothi okuthenini kwehla intuthu. Ebese yaqala ke yaslight isibani. Kuba kuyena uma kukhona amaswidi uzophosa amaswidi laphansi, uma kukhona ama-aphula uzophosa ama-aphula laphansi, uma kukhona ama-orange uzophosa ama-orange, uma kukhona amadumbe uzobeka amadumbe ngesitsha la bhatata abeke lokhuzana. Ebese kuba nezinkukhu ezimbili. Lezi nkukhu ezimbili zisuke zithenga igazi ungathi umndeni
kade uhlukana sekumele ubuzohlangana usuzonqaba manje sokunomuntu okade eseshonile kade sibusa naye ngenxa yama mistake. Uyalithenga igazi ulithenge ngesilwane. That's why iqala bekuthiwa fuya inja noma ufuya inkukhu noma ufuya imbuzi. Uma kukhona ozowaphatha shone uvela ubone kuthanqaza inkukhu. Bayazi abaningi abafuyile izinkukhu, uyibona inkukhu usayijabulela ukuthi nayi inkukhu yami icosha umbili, iyacosha egcekeni. Uthi usenjalo usuyayibona inkukhu isithanqazeka phansi, isiyafa njalo isiyakhwisha isiyafa. Izinto ezinjengalezo ke esuke siyivikela bazalwane. Yikho kufanele nanoma yinini izinto ongazi ukuthi uhlale uhambe uyoconsulta kumuntu ojwayele ukuthi asize umndeni. So bengajabula ngempela ukuthi wena obonayo le video, wena okwazi lokhuzana, ufone uwenze ibooking, ufone ucele okufuna ofisa ukwenza, ucele ukuthi uboniswe ngakho. Kodwa nje isitori sami sanamhlanje besiyi-target kakhulu ukuthi uDisemba nisonihlangene nomndeni, uDisemba uJanuary nisonizohlukana nomndeni. Kungabe uzohlukana nomndeni right now? Uma uyithemba ukuthi uzoba right, asikho isidingo sokuthi ufone. Kodwa uma uwazi ukuthi umndeni umuhlangene nibuye nisolane nikhale lapha usiyakhwehlela sekwenzeka lokhani uyivukele inyongo, imistake kuphela. Uma uJanuary usubuyela la usala khona, thintana nesidalwa sakho ushone emsamo ulayithe ikhandlela, isibani senhlanhla, cela inhlanhla yakho ukuthi yenzeke. Kungabe ukuthi kade usebenza unyaka odlule ngonyaka osayo awusasebenzi. Ngiyabonga ngithi angehlele ngesantsi mayelana nale video nalo msebenzi walokhu. Abantu abakwazi ukuthi bengithinte bathinte inamba zami engitholakala kuyona kuma calls u-067 620 0671. Eka WhatsApp engitholakala ngaso sonke isikhathi kuyona eWhatsApp hayo u-078 304 8739. Ngaso sonke isikhathi uyangithola uWhatsApp walo number. Siyabonga.